Siyabingelela obingelela ubaba uDokotela ubaba uSizwe ubaba uJabulile Mfana omuhle njengekhehla lomlungu. This is baba uDokotela sinobaba lana omelaphi indabuko esocela ukuthi abingelele. Namhlanje ke asisekho ke en19 floor sesise 902 studio number 1 Darkroom House. This is baba uDokotela baba awubingelele. Angibingelele khehla ukhehla lenyoka lo. Ukhehla lenono. Baba ziningi into siphathele zona namhlanje 0604538480 07356404000 le number sense abantu noma izabani Number zami khehla lezi ubani sensa ukhehla lenyoka. Okay. Ethi 060453 iyona eno WhatsApp let 073 ayina WhatsApp. Ayina WhatsApp. Yebo khehla. Yeah. Sike sikungene kumsebenzi lona oke wakuchaza ukuthi ufuna ukuchaza ukuthi kulonyaka uyawugcina lothi iquantum uzoyiyeka kulonyaka. Ake singene kwequantum. Umkhuluma ngequantum uthi kwenzekani kwequantum eqala? Baba Dokotela iquantum ngilapha abantu abahluphayo. Ngequantum. Okay. Ngingakuthokozela na ukuthi mhlambe ungabe kuleli qembu elihluphayo ngoba kuyelashwa la ekhaya. Usho nje? Ubothi mawunenkinga nje ukuthi mhlambe ufuna ukusiza umuntu ngokwequantum uze kimi ngizivulile izandla khehla la. Khona kade ngikhuluma naye engisanganela nje ngathi mina le mali oyiphethe iquantum lento oyifunayo. Yebo. Athi mina ngeke ngilayishe umuntu imali engaka. Wathi imali yanti iquantum athi naye aqala ucabange kahle. Imali mina engiyifuna ngilayishe iquantum i2. Kine quantum engitesta ngayo before ngikhokhele. Ngithi isho noma yipi ingane yakho? Yebo. Lezi ezilapha egcekeni nje. Yebo. Isho noma yipi fonela ucebo lethu ubuza ukuthi khona inyanga ongayikhokhelanga ngoba kunengane ozoyingcwaba kule nsuku eduzane. Yebo. Wathi uma imali uzotesta ingane yami ethi ngiteste ngengaba ngoba phela uma ngizogqikhisela isibhamu mina sibambe embuzini yakho angithi. Yebo. Kudutshula yona ingadubuleki. Ingadubuleki bese kusuke kutestwa ngithi embuzini yakho. Ngathi mina siteste ingane yakho into esheshayo nje. Wathini? Wathi hayi ngeke akasenze ngithi cha ngifuna into ozoba nesho ngaloko ufona. Asenze manje nginika igama lengane yakho manje. Siyilayisha akukhala unkosikazi akufona ethi baba cela uphuthume la konke esenzekile. Ngisho ukuthi ima kukhuluma ngequantum angabe sathi khoyo ngomdlalo. Iyalayisha la quantum yakho oqala. Baba Dokotela iyalayisha mina ngikunikeza 24 hours ngequantum. Izomlayisha 24 hours uzokhula. Ngiqedile. Phela ithu ihlukana kabili ngoba kuthiwa ifika ivule lesi uma singavuleki kuvuleke sikajwaga. Dokotela ngikunikeza 24 hours. Uyabona wona manje uma singavuleki kuvula esikajwaga. Umnangwe ukhona kahle umnangwe. Uyasivula lesi sikapha. Umnangwe. Mekuthi asivuleki lesi. Umnangwe enye insizwa leyana. Ade ngiyibuza sikhuluma naye izolo ngithi awusho kahle. Njengoba imoto yakho ngiyibona igcwele kangaka kulayisha abantu. Ucabanga ukuyeka nele moto uthathene. Wathi hayi kuyoze kube uJesu angazi ukuthi Jesu uyobuya nini. Ngiyeza ukuthi bese ngavuleki lesi. Khuluma naye umnangwe. Kahle khuluma naye. Uzongena ngapha. Hayi ukhuluma ngayo mnango uqhamuka uya overlap lo muntu kahle. Uthi uMajesu ngangihleli kanje. Ngangincikile Dokotela. Awuthi ngicele kahle ngihlale kahle. Ngangihleli ukwabona uhamba ngemoto ngihleli. Anginakele ukuthi ungitshela ukuthi hey ngifuna ukulayisha ngithi ngifuna ukulayisha nathi hayi asikhuphuke. Utsangena emotweni ngahlala ngapha mina ngahlala ngapha. Uyazi ukuthi wakhulula umuntu wakhulula isandla engapha. Wavula iwindi nje wathi nje awuthi ukuphela kancane ngancike esihlahleni kanje awabelapha. Yazi ukuthi abantu abafika lapho ngangithi khonto ezosilandela kodwa ke ngenhlahla silandela. Usesindile vese hayi wayesesindile umuntu. Seqondile nje siyagijima usenza yonke into. Esenza yonke into. Enqamashela. Senqamashela nje hayi soqedile. Umuntu bethu uyafuna ukhantama ukumlashela. Uthi 24 hours. 24 hours Dokotela. Akudabula. Ngayeka nokudla mina, ngayeka nento engiyenza ngolapha lo muntu. Lapha lo muntu. Mangizosilapha mina ngiyeka nokudla. Ngiyeka yonke into nje ngifuna ukulapha lo muntu kuphela. Ngiyafasta kahle. Uhlale phansi. Yeah. Yeah. Abantu besithembu njani? Uma Dokotela umuntu odinga ukuhlanganisa abantu besifazane noma udinga ukuganwa abantu besifazane ababili. Kuya kwelesithathu. Uza kimi. Bese ungitholela izithombe zabo. Bobathathu. Mangaba babili kodwa nesakho sibe khona.
ubese ngithola ibhodlela le mayonnaise yabona mase le 5 le ibhodlela uze nalo la kini ake ngihlula ukuyivula lelanga liyana hayi le mayonnaise ngiyazi njani mina iqine kakhulu lento dokotela hayi lento angazi bayenza kanjani iqine kakhulu dokotela le noma ifuna lento uyilinde yehle mongwayibeka endaweni ebandayo iyaqina mina ke mase ngiphethe leyo nto leyo dokotela ngizeke sengizokulumbela lawo bantu labo sengifuna babe lento efunayo umuntu esifazana akasathakatha manje useyalunga yeah okay uma ukuthi usomuhle usozukwenzile lokho sebeyahlukana manje inangethu umfazi ekhala ethi indoda isiyangishiya isithi indoda eyibaba abahlanza labafazi kodwa lomunye usiyaphuma esithembeni una into kumbuyisa uma dokotela umuntu esifazane ehlanganiswe yimina nabanye akukaze kwenzeke aphunyuke kodwa ke ohajele umfazi umsiza kanjani ngimlandela unkosikazi wakhe abuye aze ekhaya uma kuhamba nenkomo zakini ngaphela khona ukuthi dokotela unkosikazi kanti usho intombi ma kwenzekile noma ngabe uyintombi ngaphela lesikhathi sikuzona ngisekuyala abantu abangenamali bayashiya abafazi bavela la khehla lenyoka khehla ngilande lonto ngiyibeke lapha sihlukana kodwa mangiyilana ngifuna ukuzena 2.5 nje kuphela hayi into eyiningi angifuni ukuthi mkhulu 2.5 ukulanda unkosikazi wakho kuphela sisesikhathini la sikhushukela upetrol okhupha udizili amabhizinisi awenze kahle kubantu bamabhizinisi ikhona into ongayisho kubona kungijabulisa kakhulu dokotela ukuthi uma ukhuluma ngento yamabhizinisi mina ngukhehla lenyoka ngiliqala phansi ibhizinisi lami lenze lento eshoyo ngoba khona abantu abaqala amabhizinisi bengazi ukuthi ibhizinisi into enjani mina ngiqale ngikululeke bese ngitshengisa okay manje sesuqala sigcina la bese kube lento eyifunayo wazi ke dokotela ukuthi into engiyifakile ayazikhipha usowaye ubanika lesa spoke osebenza ngaso semali uma ngikunikeza ispoke semali dokotela ngifuna umuntu oseqedile ukudlala mawuzofuna ispoke ungadlali ke ngizokunikeza sendiya esizokwenza lento eyifunayo lento efuna ukuthi ufuna sikulandela abafazi sobalanda uma esabacela umenzelo lesheshayo athi ayingele ibhuku yokusabisa manje ungamenzela umuntu ofuna imali esheshayo dokotela ngifuna abe ne2.5 mina iyefana nespoke cha ayifani kahle ungafani izinto ezingafani kubhaliwe nje lapho ukuthi ayifani izinto bhaliwe uba kade kubhalelwe awazi ukubhala hayi angikwazi dokotela angikwazi ngifuna singene le yemali esheshayo nespoke uthi akufani kahle uma ngizoqhathanisa kona nering yakhona ungathini umuntu uqhathanisane ke kahle imali esheshayo imali esheshayo dokotela once off okay masikhuluma ngering into ezohlala kuwena isebenze ihleli kuwe into esebenza isikhashanyana into esebenzayo nje ihamba nawe ngibeka nje umehluko lapho ke kahle casino gambling spray ngikhathela abantu ekuthiwa hamba uthatha abafuthe esidawani kusho abantu bekubhedele bethi umuntu hayi hamba uyolala nalento yakho umbhedo lo mina ngifuna umuntu ofuna i-casino space 1.3 sikubonisa umhlolo mawuthola ispray sami hlukene ukuhlupheka umuntu becela umlethele ekhaya ungakwazi ukumdeliver ngiyamphosela angideliver dokotela mina uzothi akayithanda into eyibosi ubecela umlethele akayeke lento yakho ayiyeke ngoba manje ayifuni uyena ongayifuni mina ngiyamnikeza akayifuni sekuyena ofanele enza amamenzi ukuzoyilanda uma ngabe kude ngiyamposela uma ungakwazi ukuyiposela iyaka phansi lento ngiyaka phansi mina cool sidike inombolo abazokuthola kuzona abantu 0604538480 esibini 07356404000 ukhehla lenoni lo khehla baba udokotela bawesizwe ojabulele siyabonga asibonga kakhulu khehla lami